This is Pastor Derek's home. This is Pastor Nzemanze's home. We are here where Pastor Derek Nzemanze is staying. So as we are looking now, you see his house. This is the house that the Lord has blessed him with. It's a beautiful, big house. So we are going inside and we are going to have an interview with him. But we just want you to see where he stays. This is outside at Pastor Nzemanze's home. As you can see me now, we are going inside to interview the pastor and talk to him about the history of the church. And we want to ask him a lot of things about the church, because as the church is here now, but the church is from somewhere, and so we want the pastor to tell us about the history of the church, anything that he knows about the church. So we are here to ask him. So let's go inside and ask the pastor about the church and hear everything that the Lord is going to say about this wonderful church of Jesus Christ. Amen. So now this is the other side of the home, the pastor's home. As you can see, the garage, the car, and everything. Actually, this is a big place. So we were on the other side, but now we are on this side. And it's just the pastor's house. This is the back side of the pastor's house. And now we are going in to talk to the pastor. Right, so now we are coming in and talking to the pastor about the history of this wonderful church of Jesus Christ. Come with me and hear what the pastor is going to say. Come on. Sanibonani bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sijabule kakhulu namhlanje sila eBelfast ekhaya kaPastor Nzemanze, Pastor Derek. Abanye nawo ngakathi Derek ababuzwa kahle ngoba bajwayele kakhulu legama. Manje ke sijabule kakhulu namhlanje sila ekhaya lakhe, size uzoxoxa naye maqondana nebandla lika Jesu Kristu la eSouthern Africa, ukufika kwalo nokwambuleka kwalo, nokuthi uNkulunkulu alisize ibandla kuze kube manje, kwenzakaleni, kwasentshezwa kanjani. Siyafisa nje ukuba nalo umlando lowo. Manje ke njenge izingcebo zikaNkulunkulu asebanesikhathi bakhona ebandleni bazosisiza ngokuningi ukuze sibe nalo lwazi sonke. Abanye bethu sibancane ngokweminyaka, sibancane nangokufika ebandleni, asazi nje okuningi ukuthi kwenzeke kanjani ukuze ibandla libe la kulesimo elikuso manje. Manje ke inceka uNkulunkulu ke sinaye namhlanje la ekhaya, uzosichazela kakhulu ngalezo ndaba lezo ke bazalwane. uNkulunkulu anibusise kakhulu pastor, asazosisiza kakhulu. Manje sinaye ke Pastor Nzemanze. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje sibe nawe la ekhaya. Sizocela nje ukuthi ubingelele kubazalwane ababukele. Amen. Ngegama lenkosi Jesu Kristu ngibonga kakhulu umusa uNkulunkulu awenzile namhlanje mfundisi Mamba nethimba lakho enikhona phakathi kwethu nokufika ekhaya kaNzimande. Siyanamukela kakhulu. Angibingeleleke bonke abazalwane abahleli banethezekile emakhaya ngegama lenkosi Jesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu pastor. Hayi vele asingene endabeni bazalwane, singamoshi isikhathi kani indaba zethu ziningi. No pastor naye usiphila ithuba no schedule sakhe esinzima kangaka, wasifaka ke wasigwiza lapho. Siyambonga kakhulu. Esizocela ke pastor ukukubuza okokuqala ukuthi usenjani ebandleni, sindiswe njani, lambuleke njani ibandla, njengabantu vele sifunda kibo ibandla thina, kodwa siyafisa ukwazi ukuthi mina nifike njani ebandleni. Amen. Ngiyabonga mbuzo omuhle kakhulu mfundisi wami, obalulekile kakhulu futhi ukuze nabasemakhaya nabalalele basibukayo baqonde kahle ukuthi uDerek Nzemanze kwenzeke kanjani, kuye kanjani ukuthi abe khona ebandleni lenkosi uJesu Kristu.
Ngangifunda ke high school eMaisha kungekho high school lapha eBelfast 1971 to 73 eVaterval kwaNdebele. Right, and then ke ngingasindiswanga ngingazana ngingazilutho ngendaba yensindiso. Yes. Bangixaka ke phela mase ngifike eMaisha lena ke okay ufika 71 ngiyafika nami ngingumsila phela ngiyayifikela. Yeah. Okay. Ngenza ke ngaleso sikhathi uform 1 which is standard 7. Okay. Qhubeke ke. Uma sengenza unyaka wesibili no wesithathu unyaka ngenza uJC. Okay. Nakuba ngiappointa ukuthi ngibe ngichairman weSCM. Inhlangano yamaChrist kuphela esikoleni. Ungasindiswanga ngijolo. Oh, awungayihola nje kuphela. Lento zami engijola nazo zihleli nazo khona. Hey madam. Angizeke kulombuzo wakho ubuzileke ukufika kwami ebandleni. Yeah. Kwaku December ke seyivaliwe ikolo sibhalile ama final examination wa JC ngibayileso sikhathi junior certificate silinde amagama ethu ukuthi ayaphuma yini emaphepheni sipasile yini. Yeah. Hayi ngisekhaya nami ke ngama holiday ka December ngilinde lokho nomngani wami uObed Ndlovu principal Ndlovu amen ulapha eBelfast la. Hallelujah. Umhlaba wonke akaze ke ngibe nomngani ungayi believe indaba efana naleyo. Ngingakakholwa akaze ke ngibe nomngani. Umngani wami uyi-1 waba umngani umuntu oyedwa uObed Ndlovu uyangizwa naye. Akazi. uNkulunkulu wasenzela umusa nabazali bethu bebasonta isontweni elilodwa and then ke sasonta khona nasuka lapho uNkulunkulu wasenzela umusa saya eMgwenya uyo trainer kanye. December ke ngilinda ama results waka JC. Naku siyahamba nomngani wami elokishini lapha siyezwa ke ukuthi hayi bakungana ama TV phela leso sikhathi. Yeah. Namagezi yangekho nami kumnyameni ngiyayizulela nje. Hayi siyahamba nathi siyo check intombi zethu. Hayibona. Jesus. Manje hayi ngifike ngale nami hayi ngishaya iCrep basho njalo kudala. Maye lo mntwana uyangisayinela ukuthi hey abazali bakhona hambela kude ufika ngezikhathi sadlula vele. Sathi ake sijika jike lokishini. Sesiza kwelinye ikhaya bayacula. Nabacula kule khaya hayi siyamazi musilo baba lo ubaba omunye umhlophe umfundisi usebenza kwenye supermarket la edolobheni. Ulunge kabi lo baba asingene sidisha hayi ukuthi siyosonta ni bayacula next yadisha bese emva kwaloko sibheke ikhathi bese siyahamba siya lapha siya hayi singeneke ke hayi sihlale bayacula nathi sicula kamnandi hawu kukahle kakhulu futhi ngishaya ibarathon ngoba legwayilami ngilibhema wePeter Stuyvesant liyangiboost hawu nami ngicula kamnandi nase bayofakaza ngacala ngalahlekelwa ke mina. Hey madam. Manje seyini ke nathi esontweni lethu phela siyafakaza kodwa ke kuvulwa incwadi kucala Genesis 7 verse bani sonke sesisho leyo ncwadi fakaza ngale ncwadi. Manje lobu ufakaza kungakavula incwadi bathi uJesu basindisile kwaba mnyama. Wathi mina kufika izwi lenkosi kunomunye umuntu asimazi ngoba siyazana la elokishini lapha ekhaya amshobe bayi5 la inkonzweni ungasemuva umkhukhu basemkhukhwini nje amshobe bayi5 bayacula. Nase kuyo shunyayela bacela omunye ubaba noma ngibhuda ngimazi umhlophe nje uyakhanya bambuza uyoshumayela. Esaqhubeka nentshumayela waphela iappointment. Kwaphela konke ukuthi ngingubani ngibuyaphi nokuthi ngiyaphi. Ngabona izono zami ziphambi kwami. Jesus. Ngeke ngisachaza okuningi ke. Uma kusekubizwa altar call ngaba ngokuqala. Impela izwi lenkosi la ihlaba inhliziyo yami. Jesus. Nangiphaphama lapha ku altar call nomngani wami naye uNdlovu nanginaye ukhona la. Sasindiswa same day sobabili. Alright. Uma ngiphuma bazama kungikhansela angibezwa. Kimi same time kuba kwangathi sengathi ngingathola i-loudspeaker. Ngitshele labantu ukuthi nangu uJesu ongitshele konke. Eish. Isimanga esingaka. Hey la belifikile. Ngafika ekhaya inkosi yami ke ngididekile
abazali bethu ba strict ke ngaleso ikhathi abazali impela isandla siqinile. Ngifike ekhaya kuyala ukuthi ngilale. Ayi emva kwesikhathi ngajuluka ngihleli ngaya kuma uthi manako ukudla kwakho lapha idla angikhona ukudla. Cela mama ngicela ukuthi manje nibuthe bonke abakhona umfowethu nobaba ukhona ke lapha endlini nabanye bodade wethu manje ke kunezwi engifuna ukulisho. Mina ngumuntu ongakhulumi. So ngumuntu othulile nje isikhathi esiningi. Wamangala uma ukuthi yini le esengifuna ukuyikhuluma mina phambi kwabo bonke. Hayi waba kuthi uma bathatha 30 minutes ubaba ngabona kamthatha 1 hour. Nabafika bekhona linye igama engalisho. UDerek lo phumile la njengoba ngihlala ngiphuma ntambama ngizambele ngiyibuyele ngeyikhathi sami. Namhlanje lo Derek ophumile nalo lona ukukhuluma nani manje akuseyena. uNkulunkulu sengisizile sengumntwana kaNkulunkulu. Jesus. Kuthi kwenzekani emva kaloko it's history ngoba ngacishe ngaxoshwa nasekhaya. Right. Kwaba likhunike kwabanzima kakhulu ene unyaka woza aphuma ama results ngokuhamba kwesikhathi ubaba elwa. Elwa kuthiwa ke ungikhulisele esontweni wangikhomba isonto wanginikeza umnyango wesonto nemvumo ukuthi ngibe sesontweni ngakhulela khona manje sengimzomtshela ukuthi sengithola inkolo engcono kunale yakhe. Ngabona ukuthi abazali bami banoma bakhuluma ubaba noma ngobuhlungu benhliziyo. Ukube ngangalamukelanga kahle ngokuzwela abazali bami ngendlela abakhuluma ngabo ngabe ngalilahla ivangeli. Jesus. Ngokubazwela and ngiyawezwa lama facts abawakhulumayo. Bathi zange mntwana wethu thina ke sikhulisele emanyaleni. Satama njengabatali mina uyihlo Abraham ngiyanatha uyathi la kanzimanze ngimi ngedwa lenginathaka usitsakwa ngimi. Nkosi yami. Tukwa konke lokho ngizamile ukuthi ungabi isitsaka wena njengami Abraham. Nkosi yami. Ngathi na umnyango welisonto. Maku wakho nangu namnisi. Sakuthatha sakusesontweni. Ukhulele esontweni. Ngamanye amagama konke kwakuhambela kahle. Namhla wena umntwana wethu sikukhulisele esontweni utositshela ukuthi uthola inkolo lengcono. Hayi la kanzimanje. Ama results nakuhamba sikhachanyana ikona kuphela amaviki aphuma ukuthi ngiphasile awukwakosa vele ngiye otrainela ubutishela phela. Ama applications bese ngiwenzile emgwenya eNelspruit kwathiwa kune college yabothisha evuliwe elikazi. Hayi ngisa applyile bathi kulungile. Kuphi abazali but awuyike lapho. Nalo yamngani wami ngisindiswe naye abazali bamtshela ukuthi kulani ngayikhona. Hamba niyotshela Nkosi lo nithi nilithole kakhe lelivangeli. Nkosi akanise esikoleni. Hamba nomtshela. Yebo yaba inkulu yabangani. Saqhubeka leso sikhathi saqhubeka nasesontweni siye Dutch. I-Dutch Reformed Church lelo bandla lasekhaya. Hayi ngama Sunday abazalwane zange basitshele ukuthi hey buyani kwasha kwacima nibobuya phela. Hayi thina kithe enhlizweni kusekutheni sifuna kubafakazela lapha esontweni kuze nabo bazi ngoJesu. Yes. Hayi vele masithola amathuba sifakaze lapha. Hayi basikhuze linye ilanga basibize bathi nani nikhulelela esontweni niyathi ukuthi lento leniyikhuluma kayendiwa la. Siyanicela ukuthi yekelani le nkulumo yenu. Hayi kuchubeke sizame nathi kwale sifakaze ngoJesu cha sabizwa sahlalisa phansi bathi niyabona na umnyango. Namhla nigcinela esontweni na umnyango ningasaphinde nibuye. Ngaxoshwa ke esontweni ke lasekhaya. Ngizimisele ngithi ngiyohlala khona ngaxoshwa. Ukuxoshwa kwami ke sinalo mfowethu soyithu saxoshwa ke sinondlovu. Sathi senza njani ngeke sikhona ukuhlala. Muka sizwapi lelizwe salizwa kaNkosi. Ake siye khona saya khona. Hayi saqhubeka sakhonza. Akaze nangelodwa ilanga bangitshele ngendaba yebaba. Sakhonza mina ukuqhubeka kwami ke ukuqhubeka nalabazalwane sitshela ngombhabhatiso ngayobhajatiso. Nangibeka ubhajatiso
nangu mama azothola impahla zami ezimanzi zisemva kwendlu athi yezibani bani ungibiza ngale gama lasekhaya ngiyamhlonipha likhona ku-ID ofuna ukubona yezibani bani manje lethi impahla lethi mandi lapha emva kwendlu kwende njani bosongena emandini kwenze njani ekuseni ngibamba inhloko make ubuye mbhabhatiswe ubuyaphi lokhu wabhajatiswa wena enkomishini zakutshela kwasazibolusana wabhajatiswa ubhajatiswa kwende njani ngungozi futhi ubhajatiswe ngoba sengisindisiwe umbhalo usho njalo umbhalo omubi waliwa yaba inkulu impekhaya hayi noko sancenga sachubeka nabazalwane saya-ke nasezinkonzweni-ke kuney'nkonzo la kuphi nakuphi-ke siya nasey'nkonzweni kwaze kwafika lapho-ke hayi siyokufinyelele-ke nalapha kwaqala-ke indaba yamarali ayengekho kwahamba kwafika amarali aqala siye ezinkonzweni ngaqala ukuzwa ezinkonzweni kufundiswa ukuthi la ngikhona leli bandla igama laleli sonto la ngikhona angize ngangazi la ngikhona igama laleli bandla ibandla lenkosi uJesu Kristu izizathu ukuthi libizwe njalo zanikezwa wafundisa lofundisako ngangikhona ngizwa mina ngambulekela indaba yebandla sengiphakathi akaze ngibulekelwe ibandla ngichazelwe lona bese ngiyeza-ke ebandleni cha hayi ngayizwa sengiphakathi ngigeleza ebumnandini bensindiso nasebungcweleni ngizwa kumnandi kungcwele bokukhonza uNkulunkulu kuhle impi yashisa ekhaya kodwa la kumnandi lokho mnandi benza ukuthi nalempi ekhaya iphele phela abazali bajika iphelile le ndaba hayi ubaba wajabula kakhulu wangithatha wangise college hayi basimikisa abazali ecollege ekhaya kanzimande kwabe ubaba noma abangithanda kudlula bonke abantwana ngokuswima evangelini lapha sengiya-understand ebandleni lenkosi uJesu Kristu ngimbulekelwe ibandla ngokwazi ukuthi leli ibandla likaJesu sengiphakathi hayi njalo siyabonga pastor manje uya ku-appointment yakho ngiyafisa ukwazi uya ku-appointment yakho and then nalapha futhi kune-stuyvesant appointment seyiyaphela ne-stuyvesant awusasibhemi kusukela lapho ngoba abantu abaningi vele banobunzima ukuthi uma ngibhema lento ngeke iphele manje ufuna ithatha isikhathi noma lo mjolo ufuna uthatha isikhathi manje ngizwa ngathi kube vele ne-appointment yalahleka khona lapho khona lapho konke kwalahleka khona lapho konke igwayi siyazi ukuthi livama ubuhlungu kodwa lalahleka khona lapho intombi noma izintombi zami leso sikhathi kwakubhala izincwadi ngababhalela izincwadi ngathi angingayobatshela mlomo nomlomo kuzaze kube ngenye indlela bangikhalele lapha ngicabanga ngababhalela iy'ncwadi ngabanikeza ukuthi angisekho lapho konke ngakulahla same time njengoba ngathi ngiphume enkonzweni bayazama ukukhuluma nami ukungikhansela angizwa kimi kwangathi ngingathola i-loudspeaker ngitshele abantu ngoJesu ngafika ekhaya kwala ukuthi ngilale ngamanye amagama ngabatshela ukuthi sengingomunye umuntu manje elinye ilanga konke lokho sengiyakubona ukuthi uNkulunkulu wayengibizile ngikhumbula-ke ngibambe nalikhona elinye ilanga-ke umuzi nomuzi phela ngaleso sikhathi ufuna namanje kunenyanga yasekhaya sasinenyanga yasekhaya-ke isibongo sayo ngiyasihlonipha nami izihlobo niyazi-ke nina-ke inyanga yasekhaya ekhaya besingambizi ngesibongo besimbiza ngokuthi ngumkhulu lenyanga right nguyosigababo wenza zonke izinto vele konke uqinisa ekhaya njalo ngonyaka sengisindisiwe-ke nangu ubaba-ke nomama-ke bayile-ke kwesinye isikhathi siyaya kumkhulu kwelinye idolobha eliseduze kweBelfast siyaya khona kwesinye isikhathi bayaya abazali beze namakhathakhatha bese bazosebenza hayi baya-ke babuya nezinto umama nobaba hayi ngiyezwa lelo langa ntambama angithi ngiyayazi inqubo yakhona hayi babhizi ngabo bayabhizi ngabo bayasikwa kwenziwani babhizi ngabo zonke lezi zinto lezo emva kwesikhathi before kuyolala
umyalezo kangibizi ngoba ke ubaba noma bese bayibona impilo yabo sebaqala kuyiaccepta inkolo yabo right emva kwesikhathi kuzuma ke biza kamnandi uthi kunegama ekhaya bakunikeza lona special uthi yebo ma ubela mntwana nami ngeke angene kamereni kusekamereni lakhe uma ngifike kamereni uhleli uma kunebhodlela etafuleni so lapha kwama cheka one look le bhodlela ngecabanga hayi indaba zakho athi ke umama ke hayi siyabonga mntwanami ukuthi ke uyatkolelwa wena uhle kakhulu uyabona sineyihlo sijabulile manje sibuya kumkhulu simtshelile ukuthi wena ukhethelele ivangeli umkhulu uthi sikutshele ukuthi ujabule kakhulu Hawu. Ngeke ngiyashiya ngekhaya. Umkhulu simtshela ukuthi ujabule kakhulu ukuthi ukhethele ivangeli uthi ke mkhulu usiyalile kusitshelile kusicelile ukuthi lokuningi wena singakwenzi ngoba ukhethele ivangeli wena ke nayi imbida wena ke nje lembida wendele wena special net wena unatha la kuphela labanye sibandile siyabagcaba senda konke lokho futhi net wena sikunike lokho ngako ke uyihlo uthi ngumtshela ukuthi net wena baba unatha ngicese nyoni kababa wakho ngendlela umama ayibheka ngayo ngeciko nangendlela nangoba usoft abeka ngabo uma bengasizwanga uNkulunkulu bengeke ngidabula lengaphakathi enhlizweni yami isandla esinye silulaluleke sithi uthathe na mara lento ayenze lutho ngoba sengiyakholwa ukuze umama angakhubeki angimane ngikwenze lengaphakathi enhlizweni kube nezwe lincane lithi ungalokoti Derek ungalokoti Jesus ungaqali ungayithathi lento ungayiphuzi imbeke uma ngibona ukuthi emehlweni nasebusweni uyashintsha manje ubheke phansi ungakhulumisi bheke phansi uthule ngithi ashintsheke manje buti uyanatha lofa unathi aliyeke legama labuti labuti bonke ekhaya bangibiza ngalo ngoba bangithanda ekhaya angibize ngale lelinyeke leli gama yes banba uyanatha noma unathi na ngangapikisi ngangasho lutho ngabheka phansi ngathula ngathi ngezwe ngomnyango mama shaya umnyango athi wena ngone ngiyobhitela uyini ubaba ubesebenzela loyi amaphutha akarelwe yazana insimbi lapha phezulu ubaba ubeshaya hayi into yokudlala ngayo yonke into ayitholako ukuthatha kubeke phansi akugidagide ngamabhutsi ukushaya noma ngana ayitholayo samboko noma yini noma ukhuli noma yini ubaba bekashaya emva kwesikhathi angene nobaba yesibanibani unyoko ngitshela ukuthi awufuni kunatha wena angithi akutshela sithi mkhulu ukuthi konke kulungile singasakwendi wena enujabulile naye ukuthi wena soyasonza manje uthi nathi wena sikunike lembida le unyoko ngitshela ukuthi awufuni kunatha wende njani ngithi natha la nyalo ume ngezinyalo ngeke uqala umphendula ubaba kimi enhlizweni kwafika ke kancane kwathi kanti benzana abazali bami nakosi yami angimane ngibakhubekise sekwanele angimane ke ngibahloniphe nginiyenze le ngaphakathi izwi lathi ungalokothi ungaqala hayi ngibheke phansi kakhulu wakhuluma ubaba wathetha sengilalele ngicimezile ukuthi isicathulo noma yini uyongishaya ngakuphi sengiready for lokho emva kwesikhathi ngezwa ukukhala umnyango ephume nami kusuka lapho lento angisayitholi la umama banomama bahambile ngaye endaweni yami ngacela umkhuleko very short omfishane kakhulu uNkulunkulu ngisize kulesi simo kusuka lapho kwangathi isuke phansi impi ekhaya kodwa kwahamba ngomusa kaNkulunkulu kwaphela kwaba mnandi kwaba kuhle
zabo baba nomama baba right. Ngamanye amagama, that's why nangibheka ukusindiswa kwami ngendlela uNkulunkulu angenza ukuthi akuna counseling ekwenza ukuthi ngiyithole ukuze ngiqine ekukholweni uNkulunkulu wanginika ayisimbi uNkulunkulu wanginikeza amandla same time wokunqoba zonke lezi zinto. Ngiyambonga uNkulunkulu kungaba namhla ngiyamcela ukuthi angisize. Kungako ke Peter Stuyvesant ke zange ibe inkinga nezintombi zange zibe inkinga. Wavele kwayikhithikela nje Hey siyabonga kakhulu bazalwane upastor owethu asafakaza ngalendlela esitshela ukuthi usize kanjani. Sibonga kakhulu pastor. Kuyasakha ngicabanga ukuthi sibanenge isakhekayo sibona ukuthi amandla kaNkulunkulu kusukela kudala 1973 uNkulunkulu wenza lomhlolo upastor akhuluma ngawo. Usho khona uNkulunkulu unamandla manje usesenawo amandla. Lokho akwenza Pastor Derek nakuye angakwenza. Hayi asithathe ikhefu kancane sizaphinde sibuye futhi bazalwane sisathi nje shelele siphuza amanzi. Hayi kude nje nina siphuza amanzi kuphela. mnanzi lapha ekhaya kaNdumase sisena pastor asixoxela kamnanzi kangaka. Manje ke sizoqhubeka nezindaba zethu. Sicela upastor ake vezele kabanzi maqondana nehistory yebandla la eSouth Africa ukuthi liqale njani, abobani abathinteka, abafundisi nabazalwana baye babakhona baba involved ekuqalekeni kwebandla, and then the history executive
asithintele nje lapha ebuholini ukuthi lifike njani ibandla la eSouth Africa kwahamba laze laba khona ukuthi wayibandla likaJesu nje iqala njani ngokuya kumlando webandla. Amen. Pastor. Ngiyabonga kakhulu umfundisi. Ngiphinde futhi ngibingelele bonke abasibukele bahleli emakhaya kule sigaba sesibili. Siyabonga kakhulu. Lo mbuzo nalesicelo ngesibaluleke kakhulu uma ngizolanda umlando webandla ukuthi lenkosi uJesu Kristu liqale njani lifike njani eSouth Africa. Uma ngichaza lapho impela ngiyawufaka nezibuko ngoba kubaluleke kakhulu ukuze ke ngaloku ke ngishiya okuthile okubalulekile ngiyawufaka izibuko mase ngifaka izibuko wazi ukuthi impela ulalelisise kahle lapho ngifuna sithole kahle ukuthi lebandla lenkosi uJesu Kristu lambuleka kanjani eSouth Africa. Phela dala likhona kusukela la 33 AD ibandla kusunguleka kwalo lenkosi uJesu Kristu dala kakhulu likhona. Sizokhuluma ngokuthi la eSouth Africa lifike kanjani nangaziphi ikhathi. Angiphakamiseke le izibuko zami ngoba ngiphethe history lebaluleke kakhulu. Umlando webandla lenkosi uJesu Kristu lapha eSouth Africa. Kwathi ke ngonyaka ka 1936 kwabakhona abafundisi ababili abafika umfundisi wami bechamuka eAmerica. Omunye ke uJohn Smith, omunye ke umfundisi uCalvin. Labafundisi babevele eAmerica bengama missionaries ngoba ke kuye kufika ke laba abathunywako ukuthi baye emazweni athile bahambisa ivangeli beza bengama missionary kodwa a special ngendlela ukuthi babephethe indaba yebandla lenkosi uJesu Kristu. Beza namakhosikazi abo. Uma befika ke lapha eSouth Africa ke bafikela endaweni yaseBenoni eRand. Bahlala emaplotini khona ke. Babelethe ivangeli lebandla lenkosi uJesu Kristu ngokubalulekile kakhulu the Church of Jesus Christ. Abantu abalamukela leli vangeli omunye wabo kwaba nguReverend Fasprat. Umunye ke naye ke owamukela leli vangeli lenkosi uJesu Kristu. Yena ke wase uyahamba ke eyosebenza ezimayini zaseFree State lo mfundisi omukele naye lezi ndaba zebandla lenkosi uJesu Kristu Fasprat. Nokho ke akwaziwa ukuthi waphelelaphi yena kanye ke namanye amadoda amhlophe ke ahamba naye ngoba indoda emhlophe eyamukela le ndaba. Wahamba nabanye uma aye Free State kukhona abanye abamhlophe ahamba nabo kodwa ke kwangasezwakali ke ukuthi kuphelele. Labafundisi ke babeshumayela nasemalokishini lo Calvin no Smith laba baqhamuke eAmerica. Ngisho nasemalokishini kubantu abamnyama. Omunye ke owamukela imfundiso yabo wamukela kwambuleka indaba yebandla lenkosi uJesu Kristu ngumfundisi uReverend babebizwa kanjalo ngaleso sikhathi Reverend A.W. Mahlangu kanye nabanye. uReverend Calvin nasikhuluma phela ngo-A.W. sikhuluma ngobaba kaPastor P.B. A.W. ubaba kaPastor P.B. Mahlangu omunye wabamukela ivangeli nokuvulekelwa ibandla lenkosi uJesu Kristu kulamadoda lawo A.W. Mahlangu. uReverend Calvin waseyena ke ebuyela emuva eAmerica. Owasala kwabake nguSmith yena ke owasala lapha eSouth Africa. Lona ke uCalvin nonkosikazi wakhe baphindele emuva. Waqhubeka ke nokushumayela ke uSmith waphinde wasungula neBible College eGalaji ekhaya lakhe la azofundisa khona abazalwane ngempilo. Lapho ayefundisa khona ke amaKristu amaningi. Kube kaningi ke eboshwa ke lo Smith eboshwa umbuso wabandlululo. Lokho ke amaKristu ayemsiza ukuthi akhululeke ngoba ke phela ke eboshelwani
phela kwakuyisikhathi esinzima se-apartheid sobandlululo. Omhlophe uma ebonakala hambela nje kubantu abamnyama ikakhulu futhi ke ahlale khona abe nama meeting of izinkonzo nani khona hayi ubelandelelwa kakhulu. Yizo izizathu ezenza ukuthi aboshwe kaningi ukuthi ufunane kulaba abamnyama hlangana nabo ngalendlela ukuze wenze neBible school eGalachi lakhe. Kodwa amaKristu ayemsiza akhululeke. Ngasemuva kwako konke ke lokhu wase uyahamba ke uSmith kuya eFree State. Muveni ke wazimisela futhi nokuya eZululand. Nempela waye eFree State ke wase uzimisela nokuya eZululand. Leso sikhathi eyayibizwa kuthiwa iNatal. Wathumela izincwadi ke kubazalwane base Transvaal ke leso sikhathi phela ama province ayengabizwa bakubo Cape Province, bo Orange Free State, bo Transvaal, uyabona muzi kanjalo nje. iTransvaal ayibizwa njenge-province leso sikhathi. Wabhala yayingekho into ye-internet, yayingekho into yama-SMS ayokwenzani namafoni ayescarce. Wabhala incwadi ebhalela abazalwane abalayo eTransvaal ukuthi man abaphumelelayo mabahambe naye eNatal. Right ke wazama ubathumela ke loyo mlayezo ke. Wayebacela ukuthi ke eZululand uyabadinga ukuthi bahambe naye. Nokho incwadi leyo yephuza ukufika kubazalwane. Kuthe ngosuku lokuhamba ke wangatholi umuntu estation sesitimela wase ehamba yedwa ukuya eZululand ngoba incwadi ayeyibhalela abazalwane ngokuhamba kweposti kancane ke azange ke ifike ngesikhathi. Wahamba yedwa nonkosikazi wakhe wayofika eZululand sisho eNatal. Ekufikeni kwakhe eZululand waqala washumayela ivangeli lebandla lenkosi uJesu Kristu. Labafundisi ababili babathunyelwe lokho nje. Shumayela ngebandla lenkosi uJesu Kristu eNatal. Nokho okubuhlungu kakhulu washaywa leNatal, washaywa kabuhlungu waze wafa. Unkosikazi wakhe ke waphindela emuva eAmerica lapho ke kwakungonyaka ka1942. Shayela indaba leyo kuhlangana nabantu abamnyama kakhulu nayo le ndaba yebandla lenkosi uJesu Kristu kanye nalokuthi uzimbandakanya nabantu abamnyama. Washaywa lo mzalwane waze wafa. Unkosikazi impela ke waphatheka kabuhlungu. Siyakhuleka ke ukuthi uNkulunkulu ke abe nathi leli vangeli lebandla lenkosi uJesu Kristu alifika ngadlula kithi. Jesus. Unkosikazi wakhe 1942 waphindele eAmerica. Emva kokufa kwakhe abazalwane abamnyama ke baqhubeka nokushumayela ivangeli lebandla labasebalamukela lenkosi uJesu Kristu. Labazalwane abamnyama abasala ngapha eRand njengamanje sithi Rand kuboGoli kuBinoni labafikela khona bahlangana labazalwane bese balibambile ukuthi uyeNatal nje ushiya bo AW nabanye balibambile ke le ndaba yebandla lenkosi uJesu Kristu. Labazalwane abamnyama sekahambile unkosikazi baholwa ke ngumfundisi uReverend John Mahlangu. John Mahlangu nguye ke owaye ngumfundisi wokuqala webandla lenkosi uJesu Kristu owaye phethe labazalwane ke ehola lebandla lenkosi uJesu Kristu. Ngo1962 wavela iqembu labakholwa elalizibiza ngokuthi Apostolic Church of Jesus Christ. Lelo ke laloholwa ngoReverend babebizwa kanjalo Reverend. Namhlanje ngizazi minister pastor. Lelo qembu laloholwa ngoReverend Isaac Petla. Le ngase Johannesburg khona le ngase Isaac Petla ubehlala eSoweto. Right? Lo John Mahlangu osohola manje ibandla lenkosi uJesu Kristu bayezwa ukuthi kunabanye balandela legama bathi bazibiza ukuthi iApostolic Church of Jesus Christ. Balandela lo Church of Jesus Christ. Bazimisela ukuthi ke babonane nabo. Base behlala phansi bayoxoxisana ngendaba yobunye
kanye nokuhlanganyela. Base bayavumelana bahlangana kwaba ibandla elilodwa, the Church of Jesus Christ, eliholwa nguye uReverend John Mahlangu. Lempela baxoxisana nalaba baka Reverend Petla, hayi babonisana lokhu igama linye lika Jesu kwabonisana impela nalaba babona ukuthi lo apostle njani bagcina bavumelene bahlangana babambana izandla njengoba ku rubber stamp yebandla. Le ndaba yesandla le indaba enkulu kakhulu, hayi banikezana isandla bahlangana lama groups ayi2 kwaba ibandla elilodwa, still baholwa nguJohn Mahlangu. Jesus. Emva kwalokho ke bazalwane emakhaya base behlangana futhi seyiqembu elilodwa manje, ngathi iqembu ibandla lenkosi uJesu Kristu selihlangene manje. Emva kwalokho base behlangana nelinye futhi iqembu elalizibiza ngokuthi the Church of Christ. Okay. Lelo ke basibiza the Church of Christ. Lelo ke lona lalise Witbank. La Witbank felt. Iholwa umfundisi wabo ngoReverend Zwane no Reverend Nkambule. Bona ngabaphethe nje la eWitbank lo Zwane noNkambule. Kanti ke baphethwe ngubishop wabo, ubishop Mhlanga eBhakathona. Awuzwane ke noNkambule baphethe lelibandla iChurch of Christ elila eWitbank. Yani babafundisi. Kodwa ubishop wabo lapha baphethe khona eBhakathona uMhlanga. Hayi ngimazi kakhulu Mhlanga. Kakhulu ngendlela emangalisayo. Right. eBhakathona. Kanjalo futhi lebandla lenkosi uJesu Kristu selihlangene laholwa ngumfundisi uJohn Mahlangu. Bahlala phansi nalaba ke the Church of Christ baseBhakathona. Hlala phansi baxoxisana ngendaba yobunye kanye nokuhlanganyela. Nakhona lapho futhi uNkulunkulu wabenzela umusa base bayavumelana. Bahlangana kwaba ibandla elilodwa, the Church of Jesus Christ elaliholwa nguye uReverend John Mahlangu. Wamsebenzisa uNkulunkulu lo mzalwane, wamsebenzisa kakhulu. Impela la bezwa khona ukuthi kuno Church of Jesus of no Church of Christ kunani, impela bayaya kuyohlalisana phansi. Kunesikhathi nangifika la ibandleni kwakusikhathi sama debate. Ibandla kuze libe strong libe ngale ndlela le. Wezwakala nje ukuthi khona abanye igama liyangena Church of Christ or Church of Jesus Christ biwa khona. Nabababekela ukuthi yini of abanye yinqubo, abanye ababhabhadisi, abanye babhabhadisa mhlambe ngale ndlela kuhlalwa phansi debate ebusuku bonke kukhulunywa. Lezo nkonzo lezo kubafundisi baqala zenza lebandla libe yilokho sikona. Siyabona lapha sekuhlangene amaqembu amabili, seli strong manje ibandla lenkosi uJesu Kristu liholwa uyomfundisi uRev John Mahlangu. Ngonyaka ka1970 naku eshona ke amaqembu amathathu manje phasi. Amathathu semathathu manje sekumele apostolic ihlangane nale the Apostolic Church of Jesus Christ. The Church of Jesus Christ. Manje say Church of Christ. Nayo babamba isandla. Baba ibandla lodwa manje. Baba ibandla lodwa. Ngokubona ukuthi manje impela uNkulunkulu bebasizile. Laba ababephethe lamabandla lawa leya Apostolic Church of Jesus Christ. Angithi loholwa mfundisi uReverend Petla. Laba baphethwe iChurch of Christ nguReverend Mhlanga. Uma sekuboniswana ukuthi manje njengoba seyibandla lenkosi uJesu Kristu ke ngubani oyoba mfundisi. Kuwo konke lokho okusobala babona ukuthi mani le ndaba nalemfihlakalo sizwa ngalabazalwana baholwa ngumfundisi uJohn Mahlangu. Impela bangabi nenkinga ukuthi nguye umfundisi. Impela nguye obaholayo. Manje lama groups ayi2 ngiwo ayi3 manje seyibandla elilodwa ibandla lenkosi uJesu Kristu. Naku ke ngo19
70 khona lapho nje kuloyo nyaka kubo 1969 kanje lapho bo 70 washona ke lo mfundisi uReverend Jan Mahlangu owenze umsebenzi omkhulu kangaka lokuhlanganisa lamabandla. uNkulunkulu wamkhumbula. Kuthe ekushoneni kwakhe kwase kubekwa ke kukhethwa ke uReverend Isaac Phedla lo obengumholi weApostolic Worldwide. Kan wesenezelwe waba ngaphansi kamnandi futhi phansi kwaJan Mahlangu. Wase eseshonile ke umholi webandla uJan Mahlangu kwakhethwa ke uReverend Isaac Phedla njengomholi webandla. Uyabona la sikhuluma ngeexecutive, wangana executive kunomholi nje oyedwa ongumfundisi oyireverend oholi ibandla. Kunjalo wangena ke kanjalo uReverend Isaac Phedla engimazi kakhulu. Ubeshumayela angashumayela ntambama ngo7 nanimnika inkonzo afundise kuze kuyosa kube ngo4 ekseni. Kungekho lalayo. Kungekho lalayo, kungekho zelayo. ngendlela bekakhuluma ngebandla lakhiwe ngamadoda okuyindoda kamoya. Uyindoda kamoya, indoda kamoya ngendlela emangalisayo. Kwaba uyenako osewuhola ke ibandla ke manje. Esehola ibandla kwaze kuphela wasekumiswa ke i-executive ke babonisana ukuthi man akube namadoda asebenza nomholi. Ngila kwaqala khona ukubonisana sele ibandla seleholo Isaac Phedla uReverend Phedla ukuthi ake kube ne-executive abazalwana bazosebenzisana nomholi. Nempela ke kwaba ne-executive eyahleleka ngalendlela. Uchairman kwaba uye uReverend Isaac Phedla, i-deputy chairman kwaba nguReverend A.W. Mahlangu. Nasithi A.W. Mahlangu sesiyazi ukuthi ubaba ka Pastor BP waba udeputy chairman. Engimazi ke kakhulu hayi indoda yembhalo le ngivene nhlanhla naye ukumazi kakhulu. General secretary kwaba nguObed Sibanyoni. Kuba kunendoda ukuthiwa ubaba uSibanyoni Obed Sibanyoni ePretoria. Indoda yasePretoria imhlophe. Ay bakunamadoda lapho. uSibanyoni uyena ke oba general secretary, utreasurer kwakhetha uEzekiel Mutini. And then amanye amamember executive kwaba uReverend Johannes Skosana, babebizwa kanjalo Reverend Johannes Skosana eDavidton. uReverend Zwane lo behola laba abanye base Witbank ababephethwe eBabathoni no Reverend Mhlanga lo obembishop lo obembishop eBabathoni naye ke wangena ku-executive kwaba imember executive noNkambule angithi Witbank bokungizwane noNkambule nayo ke i-executive yokuqala eyabakhona. Kuthe emva kokushona ke kwasekuyenzeka ukuthi labafundisi ababili bashona, khona omunye washona engozini yemoto khona la eBelfast, ngaseBelfast khona kule freeway eniyibonako. Omunye ke washonela esibhedlela, bashona cishe ngesikhathi ke esisondelene uReverend Zwane noReverend Nkambule enemadoda akhona lapha ku-executive. Kuthe uma sebashonile ke 2 yamamember ku-executive angasekho, base bayazihlela futhi i-executive yahleleka futhi ngale ndlela. Uchairman still kwaba nguye uReverend Isaac Phedla, deputy chairman still kwaba nguye A.W. Mahlangu, general secretary still kwaba nguye uReverend Obed Sibanyoni, utreasurer ke manje ke kwaba nguJohannes Skosana lona ke wase Davidton kwaba babeka yena ke. Abanye ke amamember ka angena ku-executive abawa-eda nguReverend TJ Malebe esimazi kakhulu. Wangena lapho ke after 1970 asithi nje labona ku-1970 uku-appointwa kwakhe ukuthi naye abe yimember, additional member ye-executive. Wangena kuReverend TJ Malebe njenge-member executive, wangena uReverend Ibuhale kwaba kungena kwakhe-ke naye-ke njenge-member executive, no Reverend S. Mukhetlwane naye ke wangena ke waba imember executive kanye neRev Mhlanga esimaziko ke ukuthi ngilobhe kangibishop lena ke
yama kanjalo ke emva kokushona kwalaba babili i-executive yama ngaleyo ndlela. Kuthe ke Nkosi yami uNkulunkulu wamkhumbula ubaba ka pastor wethu uBP Mahlangu, uAW Mahlangu. uNkulunkulu ke wamkhumbula wase uyashiya emhlabeni kanye no Reverend Muhetlwane owayekhona naye lapha ku-executive. Laba babili base kuyenzeka basishiya ke lapha ku-executive ke bashona. Ekushoneni kwabo i-executive yase izihlela futhi kahle kabusha yama ngalendlela. Chairman still kwaba uye uReverend Isaac Petra, deputy chairman kwaba ke manje ke ngoba sewushonile AW Mahlangu obe uyi-deputy kwase kukhethwa ke uJohannes Sikhosana. Yebo ukuthi kube nguye ke i-deputy chairman. Kanti lapha bebamkhethe abe u-treasurer kule, that's right, manje sebamkhethe abe deputy chairman uJohannes Sikhosana. General secretary Obed Sibanyoni ubambe isikhathi lomzalwane kulo secretary uObed Sibanyoni isikhathi eside kakhulu. U-treasurer ke wase kukhethwa ke ngoba u-treasurer bekunguSikhosana uJohannes, so uyi-deputy chairman manje uSikhosana, u-treasurer basebakhetha uJ Masanabo. J Masanabo upastor walapha eHighveld owayehlala eMiddelburg, umfowabo kaS Masanabo, umfowabo omkhulu, umfowabo kaS Masanabo waba ke u-treasurer ke. Abanye ama-member ke we-executive uDJ Malepe njengoba wayesongenile, uIbu Hale njengoba sewungenile, kwase kungena ke uBK Masilela u-executive. Kwathi uRev Mhlanga wayesitila sekhona, kwangena futhi noRev TJ Mahlangu. Labo TJ babili, TJ Malepe wakhona uTJ Mahlangu wase Winterfell. Esiqede kumbeka ngiyacabanga kunyaka ka I'm sure 2013 or 2014 khona lapho. Inceku yenkosi kwaba kungena kwakhe naye ke uTJ Mahlangu kuleyo executive. Kuthe ngo-1978 i-executive committee yaphinde futhi yahleleka kabusha ngo-1978. Uchairman wayo kwaba nguReverend Johannes Sikhosana. Lo bekeseka khuphukele kuba yi-deputy. Nempela ke ngo-1978 waba uchairman ke Reverend Sikhosana wase Davidton. Deputy chairman kwaba uReverend TJ Malepe. Na ngiyakhuphuka uTJ ayobheka deputy. Ngo-1978 ukungena kwakhe deputy. And then general secretary wayengasekho ke uObed Sibanyoni, kwangena uReverend AOJ. Yebo, OJ ungena endaweni kaSibanyoni lapho general secretary. Nje 78 wangena kujele waba general secretary. U-treasurer waqhubeka yena uReverend J Masanabo. Abanye ababekhona ama-members uReverend Ibu Hali, Reverend BK Masilela Sishilo, Reverend TJ Mahlangu Sishilo no Reverend Mhlanga. Kanjalo ke leso sikhathi yama ngaleyo ndlela ngo-1978. Futhi 1978 ngo-1978 ukukhetha kwale executive le emva kwesiphithiphithi esithile nje kunomoya ongasikahle wafike wangathi uyasikinyisa ebandleni, kungabo ke wabakuhleleka kwale executive lena. Ngakho futhi emva kwaleso siphithiphithi leso emva kwaleso siphithiphithi leso ke phakathi kusaphethe leyo executive kwabonakala ukuthi kunesidingo esikhulu, ibandla seliyakhula ke kakhulu ngendlela emangalisayo. Kwaseke kubonakala ukuthi akube khona i-subcommittee. I-subcommittee ke leyo ke bakhetha ke uchairman wayo, i-subcommittee abazalwane, i-committee ezonceda i-executive. Kwase kukhethwa ke umzalwane ke uDimamba ukuthi abe nguchairman wale subcommittee, usecretary wakhe uBP Mahlangu, utreasurer uE Masango, Pastor Masango ukuze ke bancede i-executive ke. Kwaba ngaleyo ndlela kanye nabanye ke abafundisi ababesizana nabo. Kwase kukhethwa ke futhi ke neCrusade
eyayinceda ukuhambisa ivangeli ngezimali crusade yakhethwa ke nayo. Then kahle izinkinga lezi zesiphithiphithi engikhuluma ngazo zenzeka nje le ku-1987 emva ko-1987 kwaba khona lezo zinkinga lezo zabakhona ke okwenza ukuthi kube khona nokunyakanyakaza, kodwa uNkulunkulu sakhumbula izwi lakhe elithi athi uJesu leli bandla zolakha ngisho namasango esihogo angeke lehlule. uNkulunkulu ulisizile le bandla kuma turmoils ezivunguvungwini ezinzima eziningi kakhulu. Njenga nango 1987 kwaba khona lokho ukuthi uNkulunkulu wasiweza. Ngo-1988 kwase kukhethwa ke i-executive committee eyahleleka ngalendlela ke emva kweyiphithiphithi nje lezi eziningi kwahleleka na i-committee ngalendlela. Chairman kwaba uPastor DJ Malepe, Deputy Chairman kwaba uPastor PK Masilela, General Secretary kwaba uye uPastor AO Jele, Treasurer kwaqhubeka yona uPastor J Masana. Abanye abangena ku-executive yango-1988 Pastor Ibuhale bekakhona vele, kwase kufakwa lo uPastor Dimamba. Niyezwa sengithi pastor manje ngilapha le sekuhlelwe sinasehlole embhalweni kuko konke kwavunyelwana ngokuthi ke babizwe ngokuthi bawo pastor manje kanti bawo reverend sonke lesikhathi. Right, uDimamba wangena ke naye ngo-1988, uPastor TP Nkonyane wangena ke naye ngo-1988 ku-executive, Pastor BP Mahlangu wangena naye 1988, Pastor Imasango wangena naye ku-executive, Pastor S Masanabo wangena naye ku-executive, Pastor SS Makholwa wangena naye ku-executive, kanye no-Pastor MV Masilela babangena kwabo ku-executive in 1988. Kwathi ngo-1989 emva kokuhamba nokufa kukaPastor Ibuhale lapha eHighveld, kwase kufakwa ke opastor ababili ke abaqhamuke eHighveld bafakwa ku-executive, uPastor Jingosi noPastor E Kuhlasa bafakwa emva kokushona kukaPastor Buhale. Yebo, bafakwa bobabili. Ibandla emva kwaloko futhi ke ngaleso sikhathi ku-1989 laqala ke izifundo ke zawo pastor, babe nezifundo lapho bafundisana khona. Laqala ne-ministers course ukuthi abafundisi baleli bandla ke bahlangane bafundiswe, into yayingekho qala ngabo-1989. Kwaqala ne-prayer group, nginenhlanhla enkulu ukuthi nibe khona la. I-prayer group njengoba siyibona ebandleni isebenza ngalendlela yaqala lapha eBelfast. Pastor DJ Malepe, uPastor Mamba, umama Kuhlase, ngiyacabanga nomunye ke nabanye abazalwane babili noma bathathu babehlangene lapha eBelfast wabakuqala le-prayer group lapha. Nayo ke ukuze isize ngesupport yomthandazo kwambula uNkulunkulu ukuthi umthandazo uyadingeka kakhulu. Kwaba khona futhi ne-leadership course lapho i-executive ihlangana khona ke ne-subcommittee nema-course wabevangeli ne-ministers congress ukuthi abafundisi kanye ngonyaka ke bahlangane bonke. Kwaqala bonke lokho after 1989. I-subcommittee ke yaphinde yamiswa ngenxa yokukhula kwebandla ngoba leya yaqala yabomamba kwahamba yaphela endleleni. Nje uma kumiswa i-subcommittee after 1989 ngo-1990 le subcommittee siyaziko iningi lethu ibeke imiswa okwesibili ngoba leyo yokuqala eyayiholwa umamba yahamba yamiswa ke yase yamiswa kwesibili ke manje ke i-subcommittee yaqhubeka. E-Eastern Cape Province ibandla lakhula kakhulu phansi kukaPastor wakhona uPastor Tafeni. Kwakunopastor Eastern Cape uPastor Tafeni wayesizana kakhulu nabafundisi bakhe
khona lena ke eEastern Cape namasekhethe aqwaqalabe ukuthi ngoba kakhulu kwakulama province boTransvaal ini wayesiza kakhulu eEastern Cape uPastor Thafeni. Emva kokufa kukaPastor Thafeni eEastern Cape wase kukhethwa ke uPastor N Quinana njengopastor ke kwaleya njengoba namanje sazi ukuthi Eastern Western Cape uPastor Quinana ungena endaweni kaPastor Thafeni. eSwaziland naseBotswana eLesotho kanye naseZimbabwe ibandla nakhona lakhula nanoma ke kwakuba khona izinkinga ezehlukahlukene ezinye isikhathi ngokungafinyeleli ukuyosupporta kwesinye isikhathi khona kulawo mazwe kube nenkinga ezithile kodwa siyabonga ukuthi kulamazwe amanye lawa esengwabalile niyabona ukuthi kukhona abazalwana abaqhubekayo. Ngezi 1 February 2009 uCongress uPastor MD Nzimande wakhulekela wase ethulwa njengopastor. Ngo-2010 uPastor Ikhomu wethulwa ku-Ministers Course yokugcina yonyaka njengopastor. Ngezi 26 May 2013 uPastor R Simelane wakhulekelwa wabuye wethulwa njengopastor eSwaziland. Sasilapho noPastor DJ Malepe noPastor Masana. Ngezi 5 zika August 2013 uPastor DJ Malepe wamkhumbula uNkulunkulu wasishiya emhlabeni. Ngezi 6 December 2014 i-executive committee yahleleka ngalendlela. Ngezi 6 December 2014 uchairman kwaba nguPastor MD Nzimande, deputy chairman Pastor Ikhomu, general secretary Pastor BP Mahlangu, assistant secretary Pastor R Simelane, treasurer Pastor S Masanabo, additional member ilapha ku top Pastor TP Nkonyane, amanye member we-executive Pastor BK Maslela, Pastor MV Maslela, Pastor N Quinane no Pastor Iguhlase okuyi-executive ekhona manje. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Hey siyabonga kakhulu nasibane ihistory emnandi. Hey izinendaba esingazazi uNkulunkulu asisiza ngazo ngopastor wethu. Sibonge kakhulu pastor. Siyakholwa ukuthi imvuselelo iba inkulu ezinhlizweni zethu uma sizwa ukuthi izinceku zikaNkulunkulu uNkulunkulu usebenzise kangakanani ukuze umsebenzi ube ngale ndlela. Kunabantwana bakaNkulunkulu noma kunezinceku zikaNkulunkulu ezibedi bazinikela emsebenzini kaNkulunkulu, bazinikela ukuthi uNkulunkulu asebenze ngabo ukuze leli bandla libe khona futhi libe ngale ndlela elingayo manje. Sizwe nje okuningi kuloko bazalwane. Sibonge kakhulu uPastor. Sizophinde futhi siyophuza amanzi sibuye futhi kubeke noPastor nani niyazizwela ukuthi simnandi indaba esizithola la. Sizathi shelele nje siyabuya nasuku hayi kude kale leduzane nje ukuze nasuya simthobe. Amen. Special dish in the house of the Lord. I wanna be a golden dish in the house of the Lord. I wanna be a special dish in the house of the Lord. I wanna be a golden dish in the house of the Lord. I wanna be a special one in the house of the Lord. Yeah, golden dish. Yes, so special. Yeah, a special job in the house of the Lord. Golden dish. I wanna be so special. Yes, a special job in the house of the Lord. Yes, I wanna be a golden dish. Yes, so special. I wanna be so special. A special job in the house of the Lord. In
I'm gonna stay away from sin. Oh yeah, and keep my life so clean and pure. That's why I'm gonna stay away from sin. Oh yeah, and keep my life so clean and pure. That's why I'm gonna stay away from sin. Oh yeah, and keep my life so clean and pure because I wanna be. Sibongile bazalwane sesibuyile hey kumnandi kakhulu uPastor Derek Nzimanze simazi sonke emkhakheni womculo thina abaningi samazi singakakholwa sithinta umculo wakhe singakakholwa simangele nasifika ebandleni sithola ukhona la ebandleni mina zange ngikholwe vele ngafisa ukuyomthinta ngisana nangiqala ukubona sasese Witbank esikoleni ngafisa ukumthinta ngesandla vele uthinte vele ngokuzakhumbula nawe uNkulunkulu bekamsize ngakhona umculo la ebandleni sifike ngesithola vele ukuthi uyahlabelela futhi phezulu umculo manje siyocela ukuthi uPastor wethu akasibrife kancane ngehistory yomculo la ebandleni njengoba abe ambassador ohlangothini lomculo kube nama transformations amaningi izinguquko eziningi ezenzakele maqondana nomculo yena wazi kahle kakhulu siyacela nje ukuthi akasibeke ngomqondo back then kube kwenzakalani kwaba lula yini ukuthi kuze kufike khona lapho nje noma kwaba njani nje uPastor uzasi beka back then amen pastor. Hayi ngiyabonga kakhulu kumfundisi Mamba ngibingelele futhi kubazalwane bonke nabo bonke abasibukele emakhaya. Indaba yomculo ebandleni ibuya kude kakhulu. Hayi uNkulunkulu muhle uthembekile and uNkulunkulu uyasithanda kakhulu. Man angene ngqo kuwombuzo endabeni yomculo ebandleni lapha ebandleni ama instrument yawo sasingawasebenzisa nami ngifike kunjalo ungena organ awungeke uqala hayi into zikaSathane imbambo zikaSathane uyinto ebandleni hayi zayishaywa vele uzibone zihlephuka amaphisi sesephezulu mazifika phansi ziphele ngakho ke ngisho ngikhumbula ke ngisafike ebandleni emva konyaka ngifikile ngisho nezandla zazingashaya yebo phela ukushaya izandla nje kuphela hayi man into zezangoma zamadimoni yabo ya kwaba khona noko zange ibe strong kakhulu le kodwa yayikhona na uya kwezinye indawo uthola ukuthi vele no asishaya vele izandla kwezinye ziyashaya kancane siyabonga kakhulu opastor abangaphambili abasilungisela yona awuhamba awusayishaya sesikhululekile maqondana nomculo ke njengoba ngisho ukuthi ama instrument ayengavunyelwe impela ayengekho vele ke ebandleni and ayengafuna nokubona lapha ahambe ngakhona kwakuthi uma kunezimvuselelo noma zonke inkonzo zethu awukakucula ayilapho kwakucula impela and noma imishado ngitshela wena kusukela estepini kushaya izitep phakathi eholweni kuphunywa ezitaradini kuyoshaya izitep uyacula umzalwane obe strong kakhulu kulezo nkonzo ngokuleader uma kuculwa izindaba zomshado nezitep zomshado ecula awunkosi yami intombi endala uSister N Matibela ubehamba phambili impela lapho leader nabazalwane besilisa nabesifazane bakhona babeleader kakhulu impela wawungasiboni space instrument sikhona siyadingeka awuchaza singekho
impela iqiniso khuluma iqiniso lemsulwa kwakumnandi nje kuhlombe kumnandi angazi manje njengoba sikhuluma endaweni ke yebandla lenkosi uJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu wabekani kimi namangitholi kunomfowethu uShoba esasikhonza naye uFrance Shoba wacala ke wacula and sebenzisa ikeyboard masinyane wasuya recorder recordile ke izinto zangahambi kahle ngokumukelwa kwakhe ibandla kuleso simo naku uNkulunkulu esengithinta ke nami ngikhona ebandleni and wayesensimini ke uShoba eshumayela full time evangelist ngakho ke kuleso siphithiphithi nje naku uNkulunkulu abheka lenkonzo yokucula ngeinstrument enhlizweni yami man kodwa uNkulunkulu ngamcela ukuthi angisize kakhulu ukuthi uma ingadingeki uNkulunkulu angifuni ukuba siqhubekise ebandleni uNkulunkulu wayibeka strong ngaya kumfundisi wami Nkosi lapha eBelfast ngabuza ukuthi mfundisi ngoba ngisesigodini sakho angazi ngenze njani nasi simo ngisona kusenhlizweni yami ukuthi ngidumise ngomculo uthini ngisize la ngisiza khona ezwini noma ngani ngizimisela ukulalela ngizimisele ukwenza into ezophambana nebandla umfundisi Nkosi wayiblessa wathi akukho nokuncane kubonako okuphambene nalokho engifisa ukwenza uma abheka ahlola yena ngokwakhe embhalweni uyayibona lento ikhona ngokusupportwa kanjalo umfundisi wami esigodini naku kwenzeka ukuthi nakuba phela ke izimvuselelo lapha nalapha ya izimvuselelo ziseduze ngihambe nayo ke ngaqale ngayithenga ke ngihambe nayo ngiyoshaya ikeyboard encane ngiyoyishaya hayi kube mnandi kodwa ifike kwezinye izindawo kuzwakala ukuthi eBelfast kunenkingi kukhona into yenzakalayo lapha kunenye insizwe esizakele bathi nguDerek Nzimande kuthiwa ishaya lezi zinto enkonzweni incwadi zayichamuka ziqhamukile ubo Pretoria kuphi nakuphi bangikhuza bangithethisa abazalwane man abanye baze basho ukuthi ngifuna ukubona leli bandla lihlukene phakathi na enhlizweni yami ngizimisele ukulalela kodwa kube nale voice efana nale ya voice eyayithi ngingaphuzi lembiza ekhulumela phansi ngithi kodwa Nkosi yami uNkulunkulu angikwazi ukuhluka ebandleni omunye waze weza kimi special sazohlala phansi wazoxoxa nami engixwayisa into yayingenza ukuthi ngive ngenza ngishaya umfundisi wami esigodini okunye futhi okukhulu uPastor Mamba umani uPastor Mamba saze sakhulumisana naye nomfundisi Nkosi Pastor Mamba angiboni inkinga mina lapho kuletinto ngoba nato tigroup tikhona eBhayibhelini kancanyana kangathi ngithola amandla nyana kancane right uma sengifisa ke manje ukuthi akube nabazalwane ngicula nabo ngoba nabazalwane engikhulumisana nabo bavuma ngoba ngazi ukuthi bakulehlangothi elingathandi noma cha bavuma labazalwane ngisesenaso isithombe sami mawunesikhathi uzosibona sisithwe singene naso la aba backup singers amoqala ngingaka record just nje ngisacula ama backup singers wami nje ngisacula enkonzweni the late Mama Nhlabo sisithiza umama ukuhlase yebo bakhona zosibona isithombe kanye noPeter Ndlovu usenkangala manje ke sasikhonza naye angazi ukhonza kuphi ke manje yilaba bathathu ama backup singers Mama ukuhlase usisithiza umama the late Mama uNhlabo kanye noPeter Ndlovu ibona ke ayisacula ke nabo ke yabalikhuni yabanjalo nami bengilinde ukuthi abaholi bebandla abasize
kodwa ke yangaveli epulpit kahle ngixwayiswa ukuthi man ndoda yekela lento ivele nje kahle la kubo pastor kubafundisi ngoba i-structure sebandla sasingasi njengoba sinje manje ukuthi nayi executive yebo ikhona kodwa ke izinto ziyakhulunywa kuphuma i-decision iyebandleni cishe ke lento iyaqala iyafufusa bonke ke ababoni ukuthi iyapi kimi uNkulunkulu man ngale backing yalabo pastor nomfundisi wesigodi ukuthi iqhubeka kodwa ngibone ukuthi iqhubeka kalukhuni kwaba yileso simo nginyama nyambana ngazi bathini ngesiswato ngesizulu angiyazi nathi thini into lekufana naleto yabo hayi kuhamba kwaze kwafika Nkosi yami lapho abadala bayibona yaze yakhulunywa epulpit but man le ndaba ye instrument njengoba sesizwile siyabona indaba ya Derek kanje man sesiyihlolile sayihlola le ndaba ngokujulile sisho ukuthi man awaqhubeka ama instrument asebenza kwehla enye into enhlizweni yami kwaba kuqala kwami ke ukuwasebenzisa ngokugcwele nangokukhululeka kwaba ukuqala kwami ke futhi ke manje ke ukuhlela ukuthi sengizorecorda ke manje ngilibonge ibandla abaholi nabafundisi bami abopastor bokuqala ukungivumela sengirecordile ukuthi ke bangithembe kakhulu ukuthi bangikhulule ngiye noma kuphi la emhlabeni noma phi la ngibizwa khona ngiyocula khona ngithanda ukubonga kakhulu konke lokho bazobonga uNkulunkulu lemphefumulo uNkulunkulu ayithinta le ngaphandle abanye bathinteka ngaphandle bakhona sesinabo la ibandleni abanye ke kanjalo ke bathinteke ngaphandle ngendlela eziningi ngithanda ukubonga nokuhlonishwa ibandla ukuthi namhla ibandla kunje njeni kuyesinye isikhathi nangingedwa ngisekhona ngihleli lapha phambili kurali khala kamnandi babusiseka bazolanda ama instrument kwethi inyembezi ezincane mangicabanga ukuthi kubuyapi bekunjani kodwa all in all ngibonga i-leadership yale bandla emesabako nemlalelako uNkulunkulu have kubalulekile kubazalwane abanembono ethile kwangathi ithe phecelezi ukuzithoba nokulalela nokulinda abanye baye babone ukuthi yebo kusebandleni la kodwa nayi into mina ngifuna uyenza aphume ebandleni ahambe athi ngcono ngiye lapha yenziwa la ibandleni ayenziwa ngithi mina thatha isibonelo kimi uNkulunkulu wangisiza zange ngilwe nomfundisi zange ngilwe nebandla kodwa ngokusebenzisana nalokuqhubeka nokubuza nangokulithanda ibandla ngokwenza izindlebe zivulekile zilalele ukuthi bathina abadala ngapha nangapha ngokubekezela uNkulunkulu waze wenza umusa kwafika la le ndaba ilunga khona namhla sekubusiseka mina ngalo music nabacula abazalwane hayi kusebandleni labafowethu nani noma ngiyiphi into uNkulunkulu akuvulela yona bekezela la kusekhaya la uzawulunga Pastor sibonga kakhulu siyabonga abazalwane lamazwi ayanhlaba kakhulu ayangivuselela lawa akhulunywa ngipastor uma sibona umculo ungalendlela namhlanje uNkulunkulu asisizile ngalendlela namhlanje worship wakusizakele ngalendlela kodwa kunabantu abahluphekele okunye engicela ukuthi sikugcizelele ezingqondweni zethu pastor akushoyo iloko ukuthi njengomuntu owaye waduma kakhulu kodwa azange akhohlwe ibandla noma kokhunye belingamvumeli noma lingavumelani naye bakondana nezinto zomculo bekulula ukuthi njengoba ngidumile ngiyathandwa la ngaphandle ngihleleni lapha ebantwini abangangamukeli nakahle kodwa uNkulunkulu namhlanje sowumenze isibonelo esingaka kwakungasimlo kwakungasimnandi amanye amazwi sonke asisithathele lesibonelo noma leseluleko sokuthi asibekezele noma ngabe kukhona isimo esingathi asivumelani nathi ngakho kodwa kusekhaya la asibekezele uNkulunkulu asizwe sibonga kakhulu kupastor wethu kuzule indlela thina abanengi nje siyazi lehlupheko
sazi kumnandi kodwa khona abahluleka. Sibonge kakhulu pastor. uNkulunkulu akubusise kubekele phambili kulokho. Sizocela futhi ukumbuza pastor njenge pastor yase Highfield. So nesikhatha khona la ngabe posisayo since 1973. Ukuthi asiphe nje kancane i-brief history yale circuit. Ngendlela uNkulunkulu angamsiza ngakhona umlando wale circuit yase Highfield. Pastor over to you. Ngiyabonga mfundisi. Hayi kafuphi nje Nkosi yami ngoba ke okuningi nako sekukhavekile ku history yebandla lonke. Sibe nenhlanhla kakhulu eHighfield funa mhlambe nami ngabe ke ngikho la ngikhona ngokhula enkosini kodwa ke Highfield sibe nawo pastor abasizile kakhulu basibekezelela singabala uPastor Mamba, Pastor Bohale, umfundisi phela owayeshaya isithwebo sizwakala nje impela hayi kancane sizwakala uPastor Masanabo eMiddelburg and ibandla Nkosi yami lase Highfield libuya kude kakhulu and liselincane Nkosi yami ke izimvuselelweni samba sibanazo go Carolina kuphi lapho bo Witbank lapho sihlangana khona ubona nje ukuthi Nkosi yami hayi ibandla lenkosi uJesu Kristu bambadlwana nje abakhona kodwa lizimisele enesaba namadoda aqinile azimisele impela manje ukuwenza umsebenzi kaNkuluNkulu nokunderstanda nezifundo benze special ukuthi bayenze appointment uPastor Malepe baye khona nakubo Pastor Mamba ukuyoxoxisana nabo bathole ngenqubo nezifundo zebandla singabala uMthimunye Eric Nkosi naba Nkosi yami oMahlangu eCarolina hayi siyesaba namadoda la ngako ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu le Highfield ibuya kude yebo abaningi funa asabone ngokufana kodwa manje abaningi babo uNkulunkulu ubesizile kakhulu ngabo abafowethu kakhulu igalelo labo sisalikhumbula namhlanje engisho ukuthi iHighfield manje ibuya kude kakhulu njengoba siyibona inje uNkulunkulu yenzele umusa nezinkinga sabanazo eziningi nezinkulu kakhulu kodwa ngoba lebandla elika Jesu namhlanje uNkulunkulu wasenzela umusa kuthe phela ke angazi ukuthi amasekretary amaningi abe nenkinga eziningi njengathi na phela umfundisi wami ke nebandla lonke lapha eHighfield saze sabona kwenye secret meeting ukuthi mani ngendlela izinkinga zingabo ngcono lokuhlangana kwethu ema meetingini akusasebenzi manje asiyeni kuNkulunkulu savumelana ukuthi saya kuNkulunkulu and uNkulunkulu sonke bafundisi saya kuNkulunkulu enesambona asilwela uNkulunkulu namhlanje sinokuthula okukhulu lapha eHighfield uma sine secret meeting iba ngosonto lapha eHighfield manje uma ngesonto thina siyiqala Saturday bonke abafundisi siye meeting yena ngethi Sunday kodwa siqala Saturday siba senkonzweni siba semthandazweni siyahamba siya ne meeting khona eMelo isikhathi esiningi sihlangana eMelo sisenkonzweni 3:00 inkonzo yaqala inkonzo yomthandazo ngene enkonzweni ngene ezwini masiceda lapho ke la iyophela khona noma ke ntambama noma nini la iyophela khona seyiyakhunyulwa ke inkonzo ke sesiyakhululeka siyolala sasa ke awusesingene emhlanganweni seyimeeting nje siyibambe njalo namanje nje akusekhet meeting vele is 2 days langa lokuqala umthandazo ngoba umthandazo wasisiza wasilwela ngako ke uNkulunkulu usizile kakhulu eHighfield sibuya kude kakhulu basizile abo pastor nabazalwane bonke inkosi inkosi siyabonga kakhulu pastor siyabonga kakhulu sokuningi nathi sifundayo kumasekhethi wethu sizokuthatha sikufake emgodleni ukuze uNkulunkulu asisize kanti ke iHighfield siyabonga kakhulu nathi baseswazini ibandla laseswazini ukuze lisizakale ngalendlela lisizakale ngayo la likhona manje isizwe iHighfield lezingceko azibalayo uPastor abantu bebaphithizela kakhulu eswazini ukuze sikhule nathi eswazi uyibona iswazini seyimile sesize sino pastor simelane nje nathi ngale eswazini uNkulunkulu usebenzise iHighfield
siyakubonga nje kakhulu lokho pastor ngiyacabanga ukuthi ufakazi walokho engikushoyo siyabonga kakhulu ke bazalwane upastor akasalaba namazwi okugcina izifiso zakhe nje ukuthi usifiselani njengebandla iphupho lakhe konke nje okukhona enhlizweni yakhe akunamazwi okugcina njengebandla likaJesu njengengcebo kaNkulunkulu amaphupho maningi lapha esifisa ukuwezwa ufakeni lapha kuye. Amen. Ngiyabonga kakhulu umfundisi wami, ngibongela kakhulu nethuba nani emakhaya nezinikeze lona ukuhlala nathi. Enhlizweni yami ngisanikeza amazwi okugcina nezifiso zami ngaleli bandla ukuthi ngikholelwa kakhulu 101% ongangifakazela ngnkosikazi ukuthi mina ngikholelwa ekutheni uNkulunkulu akukho phutha alenzayo, akenzi mistake. And ukuthi ke namhlanje uDerek Nzimande unguchairman waleli bandla akuyanga ngemfundo ngeeducation nangokuthi mhlambe ke phakathi kopastor phakathi kwebandla kunobungcono obuthile. Mina ngazi ukuthi uNkulunkulu unginikeza umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngicela kini emakhaya umthandazo ukuthi lokho uNkulunkulu angikhethele kona ukuthi ngikwenze. Uthi omunye umzalwane ngimncane, uthi omunye umzalwane ngubani inkosi ongahlulela lesi sizwe sakho esikhulu kangaka na uma kungasizwa uwe na. Ngicela uNkulunkulu ukuthi ke angisize lokho engizokwenza phakathi kwaleli bandla kube yilokho uNkulunkulu akuthanda ukuthi ngikwenze. Isifiso sami kuleli bandla ukulibona lihamba noJesu, lihamba nomoya oyingcwele kaNkulunkulu, kufezeka izwi uJesu alisho lokuthi akukho isimo esizonqoba leli bandla. Izimpi nezinkinga nama devil worshippers nako konke nezilingo zikhona, kodwa kusemphefumulweni wami ukuthi amazwi uJesu awasho ukuthi akukho simo esizonqoba leli bandla kunjalo. Emphefumulweni wami kugcwele lokho, amehlo ami makhulu angaka kodwa ngicela uNkulunkulu ukuthi anginikeze amehlo nami ebuthakathekeni bami angisize ukuthi sicicikelele ngisese uchairman waleli bandla ukuthi ke leli bandla lifinyelela lapha lilindwe khona, lilindiwe lapha ya leli bandla. Ngicela uNkulunkulu ukuthi ningibeke emthandazweni nebandla lonke ngilifisela ukuthi liyofika lapha uNkulunkulu athanda ukuthi lifike khona ekhaya ezulwini. Hambe ngobungcwele ekugcineni kwabo konke isiphetho lithi iBhayibheli isiphetho esihle iyona nto ebaluleke kakhulu. Isiqalo singaqala sibe namaphutha senze okuningi, kodwa isiphetho esihle leli bandla ngilifisela ukuthi elinye ilanga liyoba nenkosi, libe nesiphetho esihle, liyopresenteka phambi kwenkosi, kube kuhle kuNkulunkulu selifikile kuyena. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu pastor, sibonga kakhulu amazwi amnandi nezifiso zakho ezinhle ngaleli bandla. Ngithanda lamazwi bazalwane athi ngithembele kakhulu uNkulunkulu ene akanaphutha uNkulunkulu othize amasango ayidisi angeke azalehlule libandla. Iqiniso bazalwane nani nonke enisibukele ukuthi ibandla likaJesu solo laba khona njengoba upastor asilandisela nakuze kube namhlanje ngabe alisinga lendlela kube uNkulunkulu bekangekho phakathi kwalo. Njengoba likhona akhona uNkulunkulu phakathi kwalo leli bandla, usho khona ukuthi vele lisazoqhubeka kuyibandla likaJesu ene lihambe ngalendlela uJesu alifuna ngayo. Asizimiseleni sonke ukuthi sikhona la ukuzongcwelisa nokuzokwenza ubuhle ngaphakathi kwaleli bandla. Sikulwele lokho njengoba noJesu akulwele waze wasifela kabuhlungu kangakane nasona. Sibongile kakhulu pastor, uNkulunkulu abusise nekhaya lakho elihle. Sibonge kakhulu nani emakhaya, sibonge kakhulu. uNkulunkulu abe nani. God bless you all.
us our way. Isn't a pity, oh, isn't a shame, why there is hatred, one man hates his brother, oh, why, oh Lord, when you gonna take us our way? Oh, but we share everlasting life, but we still cry, oh no, when you gonna take us our way? I greet you all in the name of Jesus Christ, brethren at home. We are so much delighted and happy today that we are here on Pastor BK's home. And we can see the street here is written Ben Masilela, and the street is named after his name. There goes the street, Ben Masilela Street. That is where we are right now in Mamelodi, in the pastor's home. And this is the pastor's house. So we are here to talk about the history of the Church of Jesus Christ. We want to know a lot of things from him because it has been quite a long time he is in this church. He has been a pastor for a long time, and we are here to interview the pastor, and we are here to get this lots and lots of information from our experienced pastor. So I'm going in now to talk to the pastor. Please come with me and listen to what the pastor is going to say about this wonderful Church of Jesus Christ. Amen. Sanibonani bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sijabulile namhlanje. Sisemamelodi. iMamelodi ledumile lesikhona lapho. Sizeke kaPastor BK Masilela. Sihlezi naye lapha sizoxoxa naye maqondana nomlando webandla. Njengoba silibandla sifisa ukwazi ukuthi ibandla nje sila sibuyaphi, ukuze sikwazi ukubona ukuthi la sesikhona khona manje sisayibambile noma sesiyalahleka, noma kukhona kufanele sibiyele emuva sikulande ukuze uNkulunkulu athokoze ngathi. Manje ke sila kwa Pastor BK namhlanje sijabule kakhulu. Umuntu omdala emini bekasebenza kodwa uthize manje hayi ngokusizwa uNkulunkulu uzohlala nathi phansi asiphe ke ulwazi analo maqondana nebandla. Sesikhathi ke bakhona ebandleni abo Pastor BK Masilela kakhulu nje, nabo pastor abaningi esibabonayo bakhona, hayi bathola bona bakhona la zingabe ezindala esidonsako. Manje ke sijabule kakhulu bazalwane. Sizocela ke uPastor abe namazwi nje okubingelela kubazalwane bonke abambhekile emakhaya ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibonge kakhulu abantwana namhla bamkhumbulile ukuthi beze lapha kimi. Nami ngizizwe nginejabule enkulu ukuthi hawu kanti bakhona abangithanda oyini na. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mkhulu. Hayi siyakuthanda kakhulu, uNkulunkulu asigcinele wena. Manje sizocela ke ukubuza uPastor okokuqala nje ukuthi uze njani ebandleni, likhanye njani ibandla, kwenzakaleni uma ngabe usakhumbula umkhulu ukuthi kwakunjani uma afika ebandleni, mhlawumbe nangabe umnyaka usawukhumbula kwakungunyaka bani. Ngifike lapha ebandleni lokho sifuna ibandla ngo-62. Ngabe sengiyafika lapha ebandleni. Kodwa ukufika kwethu ebandleni sasiphethe indaba yokuhamba sibuza abantu ngebandla ngoba sasifundile. Kodwa singenayo insindiso ukutshela abantu ngendaba yensindiso. Sase siyadibana nabase-Witbank. Uma sidibana nabase-Witbank base babona bafika nale ndaba ukuthi ikholwa
lifanele lisindiswe sase siyajoyina nasinabantu base-Witbank ibandla-ke labe seliyaqhubeka-ke liyakhuphuka-ke manje kanti lalincane kakhulu lincane kakhulu. ya amadoda amakhulu awakhumbula kumkhulu bekakhona leso sikhathi nani nawo, and then namanye futhi amadoda amakhulu akhona ngapha eWitbank kulaba enahlangana nabo ngapha ngasePitori esesikhathi esinabo ebakade basikhokhela phambili kuba indaba sayizwa ngoba amahlango abo kodwa kanti udibene nalaba basePitori. Lapha ePitori ngifumene ingibaba uSibanyoni nobaba uMthimuni, yiwo amadoda engaba nawo lapha ePitori, base basilandisa kahle-ke kodwa kakuyindaba yebandla kahle laba base-Witbank bajoyine kithi base basitshela indaba yesindiso. Insindiso ihamba kanjani. Ibandla esasiliphethe thina sasame sibuza abantu nje ukuthi usebandleni, uma umuntu athi cha angikho ebandleni sithi umntana kaSathane. Sifuna bona azojamelana ngencane. hayi siyabonga phasa nanihamba nje ningena emzini lapha nihamba nibuza abantu ukuthi usebandleni na nakathi hayi angikho ebandleni nithi hayi umntana kaSathane. Ngaleyo ndlela leyo manje base bayafika-ke laba se-Witbank base bakhanyisa le ndaba yensindiso. Uma ukhuluma ngobaba uMahlangu wase-Abura usho muphi uMahlangu mhlambe sikwazi ukumthola kahle? Ubaba kaBP yena-ke uyo wabodwa wafika kimi eMedibank isakhele eMedibank. Ngikhuphuka lapha ePitori nje le ndaba sengiyiphethe iphathwe nguye lo Aaron Mahlangu. Hayi siyabonga u-AW. Hayi u-AW umkhulu usawakhumbula lamadoda wase-Witbank eze nensindiso. Yebo, indoda enkulu yase kwakungu lo mkhulu waphuca kodwa ngikambula kumamba ushoba amadoda esadibana naye kodwa ekhona umkhulu wabo omkhulu kibo ngiliwe lesizathu ngubani waseBabato yayingumhlanga lo wayebaphethe. Lo mhlanga wayesazi indaba ebandla nje ukuthi bagqoka izambatho zesipostoli mara asebandleni aphethe le ndaba yensindiso basagqoka. And then bathi nasebahlangana-ke manje nani nina nathatha insindiso nabo balahla izambatho leza yabayilahla leza zambatho zabo leza. Sale sisiyakhonekthana-ke sibana bonke uMhali, Kambula, Shoba, khona omunye umkhulu ngemlibelo wakade naye akhona uyo ebaphethe lapha eWitbank. Hayi siyabonga kakhulu mkhulu. Ibandla nalicalako belilincane kakhulu. Besinjani nje isimo mkhulu ezindabeni zakudala nje sinasilibheka nje ngendlela belingayo kudala? Ezindabeni zani zokholo belilincane kakhulu ibandla. I-classroom sasibambela khona izinkonzo nasisinenkonzo enkulu sizokwama inkonzo lapha eWitbank esikoleni eclassroomini bebabuthene bonke. Esasinabo sasibancane kodwa inkolo ngendlela beyingakhona bebayibambile kukholekwa kahle. Mfowethu bebakholwa yibo basibonisa umkhanyo ukuthi inkolo iyini laba base-Witbank. Ukudibana kwethu nabo base basibonisa futhi nento eziningi zokuthi umuntu omusha uphila njani ubaba uphila njani, umama uziphethe kanjani. Bona laba base-Witbank sase siyabona ukuthi noma besiphethe amabhayibheli kodwa inkolo nayi. No, hayi siyabonga kakhulu mkhulu. Manje ukufika kwezinkonzo ngoba siyezwa ukuthi singakafika endabeni yezinkonzo indaba yensindiso sowushilo ukuthi laba base-Witbank ngibo abeza nayo.
yeah, and then kwakuyini kuphela yini abangayizwisisi insindiso noma mhlambe vele likhona ibandla nakwezinye indawo noma abazalwane bebangayizwisisi insindiso kodwa ngokufika kwalaba base-Witbank base bayibamba bonke. Kunjalo mfowethu thina ngithi nasasitshumayela nje nethiwa sasibona indaba ebanga eBhayibhelini. Sasibona nethi abantu bangene ebangeni kodwa indaba yensindiso yayingekho. Ngithi sonke indaba yensindiso sizoyithola bona sidibane nalaba base-Witbank. Hayi siyabonga mkhulu. Endabeni yezinkonzo irally siyezwa ukuthi nayo iqalile ayimananga nje yabakhona nayo yaqala. Ukhona yena sakukhumbula umkhulu ukuthi isimo besinjani lapha endabeni ezezinkonzo noma yaqala kanjani irally. Uma basitshela ukuthi kuzoba nerally samangala kakhulu. Kodwa kwenzakala ukuthi kube nenkonzo le thina sithi siyenkonzweni kanti irally ngase-Hammanskraal kanti nenkonzo yabantu abasha sayibona khona le e-Hammanskraal ukuthi nenkonzo irally kunenkonzo yabantu abasha and sayisola thina abaningi ukuthi laba se-Witbank beza ney'nto zabo kodwa kusikhanyele emuva ukuthi impilo naye umkhulu ungabanye ungomunye walaba bebayisola indaba yerally ngoba siyezwa vele nangabanye ukuthi hayi behlatshwa yona kodwa yagcina seyingenile. Mfowethu bengingomunye nami sasiphatha iy'khwama vele thina nasikubuze kona ukholwaphi hayi azibalela bakholwa kwethu awungekho ebangeni umntana kasakhona siyaphuma siyahamba sifuna bona ubuye kithi bese senza i-debate nawe ivangeli lethu laleli. Hayi indaba ama-debate uyayibona la yasuka khona ukuthi ama-debate sasiwahambela sasiphuma lapha sithi namhla siyabulala ubani ngoba ngazi ibani singabulala loya siyakuloya futhi together siyabulala loya hayi sikhume ngezindaba zesindiso cha hayi siyabonga kakhulu pastor. Kusho ukuthi endabeni yempilo yokukholwa nje kwakunabantu abasha abaphilako baphila impilo yensindiso noma bekunjani nje kudala lokho ngendlela wena ukhumbula ngakhona. Usho sesifikile ebandleni sesidibene nabase-Witbank hayi mfowethu yakade kuphila nakhona siyiboniswe yibo bebaphila kakhulu yasimangaza uma ifika kodwa sithena sesiphakathi naye sayibona ukuthi impilo naye umuntu umsha kufanele abe la ubaba umele aphile ngaye ehlobo umama umele aphile ngaye ehlobo. Hayi siyabonga kakhulu mkhulu. Niyasizwa izindaba abazalwane zimnandi kakhulu. Upastor aseza nazo siyezwa ukuthi bekwenzakalani kudala bebaziphathela iBhayibheli nje babuza umuntu ukuthi ukuphi wathi wakhombi bathi hey wena umntwana kaSathana wena and then agijime eze kudebate ke abanye bazozeke kanjalo abanye njalo ke manje sibonge kakhulu ke bazalwane ake sibe ne break kancane and then siza kubuya futhi ningasuku lapho siyabuya futhi ngegama lika Jesu amen. Bazalwane sesibuyile futhi no pastor siphethe izindaba ezimnandi kakhulu lapha manje ke sicela ukubuza upastor njengoba sesibuyile ukuthi i-executive amadoda amakhulu abaholi uthole kunjani la ebandleni ngokolwazi lwakhe njengoba simazi sonke upastor PK ukuthi unesikhathi akhona ku-executive asibuyisele nje emva kancane ukuthi nakafika ku-executive bekunjani asiphe nje leso sithombe leso nokuthi nje ulwazi analo njenge-executive emuva le bekunjani amen. Abafundisi esasinabo phambili executive engekho ngababala ngamagama ababasiphethe silibandla sesidibela abase-Witbank kodwa i-executive icalwe nguBabuMalembe bona kungene yena uBabuMalembe epasteni la yebo ngoba ufike emvanyana yena kwathi lapha ke uqala khona indaba ye-executive lena noma ngingakhumbula ukuthi indaba enguphi mari icalwe uyena uBabuMalembe
wasibonisa bona kube nomhlangano nje onje ophethe amadoda anje. Hayi siyabonga mkhulu. Uyakhumbula yini ukuthi bekunabo bani nje abafundisi bebakhona ku executive leso sikhathi? Yebo, yayi uyeni Malepe ngoba ongeneni wakhe iyimi ingumamba nobuhali Kambula abanye bani yaba nguyeni obedlo usibanyoni yaba ngibaba Mahlangulo asisibele kaTanpenge eSonjago athi sasi 6 or 7 aphange walapha ke ekade bangalinga 70 Sikhosana kubusi nophehla ithika madoda esaqala yona uma iqala le executive bengikhona vele mina. Hayi siyabonga mkhulu ukugela khona. Sibonga kakhulu mkhulu. Sesiya ngasekugcineni nje mkhulu izifiso zakho ngaleli bandla. Uma ulibhekile yini nje ongakusho kubantwana bakaNkuluNkulu ukuthi ufisa ukuthi kube nje noma ufisa ukuthi kungabi nje mhlawumbe? Engingathanda ukusho ukuthi mina nje umuntu obhekile ibandla belize kahle kakhulu. Kodwa kunento engiyibona manje ekhathini zokugcina ibandla selingenela izinto eziningi kakhulu manje. Bengifisa bona ngabe kuyakhonakala abantwana bakaNkuluNkulu bembukele ngilobya ukuqala kwebandla babukile khona kulesi simo esasikade sikhona phambili. Ngoba ekhathini zamanje ngiyabona ukuthi ibandla selikhulu futhi ibandla selingenela izinto eziningi ngaphakathi nesingazi nokuthi singazisusa kanjani. Yebo. Siyabonga kakhulu pastor. Siyezwa sonke bazalwane ukuthi abantu abadala hayi ukuthi badala nje ababoni bayabona. Uyabona upastor ukuthi kunezinto ezingenako kulesikhathi sokugcina ekufanele siziqaphele kakhulu zingasisusi ekuthenini silibanga singasisusi ebungcweleni njengoba size ekakhulukazi la size emntwini ongcwele uNkulunkulu ungcwele nathi sifabile sibe ngcwele. Manje ke siyabonga kakhulu pastor. Ungaba namazwi okuvalelisa kubazalwane. Sibonge kakhulu kuba nawe pastor usho nawe ukuthi hayi uyabonga ukuthi njengoba sihleli nje basibukele abazalwane. Amen. Ngingathanda ukusho eqinisweni lonke ukuthi ngibonge kakhulu bazalwane enizena ukukhumbula ukuthi ake soqoqa ngezindaba ezifana nalezi. Ngijabule kakhulu. Ngabe ngijabulile kakhulu ukufika kweli ekhaya. Noma nginibona nezinto eziningi eninazo la kodwa ngiyajabula kakhulu ukuthi bantwana basekhaya ebambeni sizame ngamandla wonke ukuthi izinto zethu sibuyele emuva le singagijimi kangaka ngoba ngibona ukuthi sakuwela phasi masingagijimi ngale hlobo leli. Ngiyabonga bongile bantwana bami. Hayi sibonge kakhulu bazalwane. Hayi senizosala kahle ke sesiyajika ke thina siyashesha nguve siyahamba ngapha eMamelodi. Sibonge kakhulu ku pastor Ithuba Asiphelona naye. Sibonge kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise. Amen.